ngisho futhi ngirosesibhoreni yeshesha abafana bakithi ziyakhala ngempela manje ngifuna ukuthi nibukele le video lena ukuthi ngempela abantu bokufika kuba shubele kanjani ngazothi ubukela le video ngazi ukuthi 15 minutes ithanda ubayinde but ibukela zingazothi ukuthi it looks like they have no choice by the way they're just going they have no choice now human settlement uyangenelela door to door so the information ukuthi khona abantu get it it's crazy. When uqinisile wena uphendula innocent ukuthi awuhambanga kodwa ipassport yakhe ithi uhambile nansi athi ngitshela ukuthi uhambe lithi ithi wena ngo-April wawundlula i-border gate yase nkathi ungena kodwa ipassport yakhe ithi uhambile. Okay. Sifuna ulokhu uzani. Uphu se-house number bani la? Okay. Uphu lokhu uzani because thina si-interested kwindlela ka-human settlement. Yona into esizelelana yabona. Because sithola information ithi le ndlela ka-human settlement le ihlala abantu abangamele ngabe bahlala khona. Ayithi abakuliphi ithi ihlala abantu engamele behlale khona. Thina mase sifika sithola wena njengoba ushilo ukuthi ihlala i-owner yaseMalawi. Sina human settlement i-qualification criteria ezini ayikukho lapho ethi khona kuzoba nomuntu waseMalawi. Ithi South Africans bese ithi 18 years bese ithi umuntu one-financial dependent bese ithi umuntu uhola imali ethize yabona ukuthi ayikho lapho esakhona. Ngiretha kubani? Understand phela Joburg akamtshela human settlement ukuthi akasayidingi ukuze human settlement ezoyithatha eyinikeze omunye oyidingayo. Angithole inamba yakhe. Babwela ndudu kuna. Mbuzo ukuthi the women settlement. Human settlement. The police na human settlement. Muguva. Yeah, mtshela ukuthi yeah. Ngiyakuzwa ukuthi amtshela ukuthi khona amaphoyisa no-human settlement bathetha ama-passport bafuna ukuthola ukuthi bo ngiyasazi kancane noma bengidukele awumbuza ukuthi uzobuya nini noma ungayithatha ifoni wangayithatha ifoni athi ngikhulume naye sho mlungu kuhamba kahle ngikrende mlungu ngifuna wena mlungu mani Ufuna mina? Mani mlungu. Hawu, mina ngiyenzeni mina? Mlungu mani lana mani kunenye information engiyiphethe ngamayelana nalendlu manje I correspond nalokho esinakho thina kuma records ethu. So yikho ngifuna wena. Mhlawumbe ukuphi sokwazi ukuyixoxa kahle lento le. Lento mhlambe ungcono ukukhuluma nomnakazi wale yindlu because ayiyona yami. Number 1 kuphi? Utholakala kuphi? Mhlambe ngakusenda usala eGoli, mhlambe ngakusenda inamba yakhe. Vele ungimemezele wona ngibhale phansi. Okay. Wangavele ungimemezele wona because uma uyimemeze kuzoba ngcono. noma thumela akayithumela la. Okay.
lana ro lazomela siphinde sibuye ebusuku. Okay. Sebebalekile ke la. Sanibona. Sebeshone phi la ekhaya? Bakhona. Ya. Uyisithathile nani? Different house. I think it's different houses. Oh, Shangabanda. Omunye umuntu lo yimina. Yeah, siyabothi lokho Shangabanda. We ode. Ode. Una yena odd. Yini wangihleka. Lokhuzana uphinde angicheckela kulokhuzana ku le house number. Ode. Ninjani? Hey le. Yeah, okay. Ode, unyani. Uyaphila. Ubani kamsa. Baba Ingane. Ubani bapha abadala? Ubani omdala? Yeah. Wena unangaphi? Into nayo so right ngusumdala sesingaxoxa. Sacela ungiboleke ilokhuzana noma i-ID yamama noma yakababa noma anything eveza ukuthi ubani okhona la yabo uzokwazi ukuconfirm ukuthi ama records ethu ayafana nalawa la wena awazi ukuthi wena kupho kwakho uzokwazi uku-identify ngakho usibhala ukuthi sathola abantu phandle ubona ehlala awazi awucheck ephindini lapho Isibongo kabani la ekhaya? Yeah, exactly. Okay, when I look, when wakabani isibongo? Ibongo eningangaka? Ungilokhuzana ngendlela anything identify because it's abazali abekho anithi. Yeah, to identify you. Where you from? Home. Yeah. Oh. Sauras Sean. Nyakuda Sauras Sean. Okay. Yeah, that's a dream in my way. Ngap. Anything is in there. 19-year-old. It's not a harsh. Kota, what could be homestead if she's not providing their food, Yeah, like that's the the thing. documents? That's the thing. Mina nje ngasho sengilangaya. Sisi ungwase Zimbabwe kodwa ufike kanjani? Awunazo izincwadi, awuna passport, awuna lutho kodwa uhlala endlini ka human settlements. Akafundi if uyafunda phela at least kungaba nento ekhombisayo ukuthi uyafunda. Awufundi. Uma wakho wakuphi? Wase Zimbabwe naye? Uma wakho wase Zimbabwe? Nobaba wase Zimbabwe? Indlu yakuphi? Awazi. Oh, okay. Uyingane. Kodwa manje kuthiwa ikafuze ikankomo ikafuzi kadladla angazi nami uyabamba kahle kahle lo muzi kahle kahle wadladla thina esuka naye overboard sazi umnikazi udladla kodwa nje laba abanye angazi noma besengena ngawo phela masufile nombani wonke umuntu ufunile kodwa manje bathi abawankomo labo. bona isibongo saba ngifuna uqamba mama angibazi Bathi abaseZimbabwe. waseZimbabwe AbaseZimbabwe. waseZimbabwe
manje ikwenziwani Aphela indlu ka human settlement la. Ya udumo uthize indlu fake kuhlale abantu bala kwaZulu Natal hayi bakwamanye amazwe. Ngajabule. Lip. India futhi. Ngempela? Hawu. Asitholanga. Ngempela? Hawu. Buza utho wendiye. Lo ngaleli siqale kona. umuzi wendiyane wayami uSuzan igama lakhe uSuzan. Isibongo. yabona ngathula yena ndoda yakhe basebenza le ndaba Yirwenzani? benza umfulo babo kanti phela ayicala Nala futhi nakhona. Bani Mrs. Dad? Uneli. Neli Dad. Okay, ithini unayi number kaNdlala? Kanini? Yebo mnayo. Awungiphi. Ya, kunenkinga enkulu. Hayi, iyeke inkinga. Sifocus ethini ukuthi sithole imininingwane kaNeli. Okay. Yeah. Ngiyasiza busuku. Yabona lo? Ngiyasiza busuku. Yeah. Okay. Awukho. Hayi ngicabanga ukuthi asigoqe manje. Yeah. Utheni? Wait. 575. Hawu bafowethu. Ninjani kodwa? Hey. Siyezwe ikhalazo uMC uDuma uthi niyakhala la nithi kugcwele abantu bokufika kodwa aninayo imizi. Hayi nalapho Kodwa phela ngisho wena sengisho ukuthi abanye. ngalapho ukuthi vele ekhalwa ngayo kakhulu umhlaba wonke nje ekhalwa ngalesimo. Lesibona isuku maningi izinto eziphilayo. Yeah. Ungathi uyavote vote into ongayibona uvotela. Yeah. Hayi yazwakala.